Ansela malumena, ansela malumena, yeah malumena, yeah malumena. Ansela malumena, ansela malumena, yeah malumena, yeah malumena. Ansela. Awusuka. Awuzwe nje ingoma emnandi, awuzwe nje ingoma emnandi. Ngithi indaba inkulu, indaba iyisidudla, indaba eyisiphahlalaza ngempela phansi ophongola uGatsheni madoda, awusuka madoda. Igagu la sophongola awuzwe nje ingoma, wathi ngiphinde ngikuzwisa futhi nje imizuzwana nje noma ithi bo15 nje uyizwele nje ukuthi wongidala badala awusuka iBlack Friday ngempela ngicela ukubengelela kuphina kuphi la kufika khona lo mbukiso lapha na emlaba mide ngicela ukubingelela mina mfowethu Isiqenqe umJJ vete bafazi bagangile ngixakwa indaba enkulu ngixakwa ingoma kaMaskandi ingoma into enonile into eyisiphahlala sohlezi idlo kunonile thina umculo waMaskandi ngoba ayabaculi bethu bayaya estudio madoda awusuka ngithi angithathele ithuba ngincome nje igagu la sophongolo kule album ezophuma ngosuna namhlanje ngawo lapha ne Black Friday awusuka madoda mancane amazwi akuningi engakusho ingoma ngayikhulumela yona bafowethu siyayibona ukuthi lenkabileni nange ithe ukwagodla kakhulu lapha kakhulukazi ama back cover nama front cover so asiyazi ukuthi album izobuka kanjani sizobona khona usuku namhlanje kodwa ingoma sesizwile ipromo lena iyayikhulumela nje ukuthi hey iningi ingoma siyambona ukuthi le ngoma futhi edume kakhulu ku TikTok ethi ngiyobe ngifasa ugodo lwami onyaweni ngiyobe ngixoba ngeomega ngithi intitha ngethawala amabhinqa siyibonile ya trenda kakhulu ku TikTok engathi akahambe yodwa hamba nomfana wasondini awusonto umzukulu umfokazulu phansi kwaceza ondini ngiyathinteka nami ngoba nami ngicheme kakhulu phela ngicheme ngakithi mina ngikufihlilekele ukuthi ngicheme ngakithi mina ngizomzukulu ngizwa nabo Gatsheni awusobo mina ngizomlabalaba awusobo silindeleke inkunzi njengamanje